Guys, please subscribe and help the channel get to 90,000 subscribers. Yeah! Welcome to my FANS Wethu TV. It's the Pathway Premiership. Orlando Pirates 2, SuperSport 0. I'm joined by Uzweli. Danko bro. Danko. Yeah, sesifikile. Uyangithola. Hayi spaningi bro, spaningi mfethu siyalishare le. Mazwethu usifihle. Hayi mfethu ngikhona mfethu yazini ngisabhalisa ama matric mfethu. Oh, ispa. Yeah, ispani kodwa kwamanje ngisafuna ukwakhuthaza nawe uyabona. Yeah, sure. Ukuthi njengoba niyobhala njengoba seniqalile ne thathani lento ayinabungozi. Balani ni excel uyangithola. You've made it this far and this is the spirit ukuthi unga give up okwamanje yabona. Pusha man yabona. Uze futhi uzobona nokuthi kwenziwa kanjani la yabona. Thole ne moral ngoba iPirates ayihlasela kakhulu manje yabona. Futhi thole njenge Herbex. Ngibatshelile yabona. Ngathi ngisespa okwamanje yabona. Spa good for me mchi. Uyangithola. Telkom we touch tomorrow mfethu yabona. Sizobavakashela yabona labantu labo. Yeah, sizoba sibanyathela kancane abakasizwe yabona. Ngizwe la machiwawa loka Concord. Abobana machiwawa man. Amachiwawa ayahlupha yazi. Hayi babese ngamachiwawa manje. Yeah, kunala machiwawa ahlala a Concord every day. Yabona iPirates once yacala yenza iflop ayevela la machiwawa. What those chihuahuas? Hayi mfethu ngibona igipa eziyellow ezi red ezinjani angazi ayavela manini abangumsindi kwabona na ku social media yiwo abangumsindi alokathi yebe sesiwinile iPirates iphumile ngibone lo Mngqithi ahleka for the first time Manqoba. Yeah, for the first time bekahleka bro ne bekakhululekile bekadzebhe kabhlungu abiminyela iPirates ukuthi iphume ithe mayiphuma hayi make shale ya5 bekaloku ne comment bekacala ukukhomenta kamnandi mara nawe uyamazi lo muntu lwana mfethu uhlala donsa ama grill but ulahile mfethu ulahile ngoba sichoke ugesi thina ngayi yabona kodwa hayithi ngihleke labantwana ngoba basalimele kancane kanti akazi ukuthi siyeza sisazomthola yabona hayi siyabuya mfethu kabhlungu futhi kule league abana chance baminyile ukuthi asingahlangani nalaba yazi baminyile bayazi ukuthi ayinduku kuphela Manqoba yeah mfethu i-demotion phela iPirates ya demotion yazi hayi akushaya bekwehlisa njengoba bheka mfethu khona umunye osewayidad manje Rilani khona osewayidad manje ne ngoba usenkingeni ukuthi ushayiwe mfethu wayehliswa khona umunye okhuluma isilungu lapha yana ne ulinda ipromotion Steve mfethu yilo othi angimunderstand ene ukwana uchisa ne ukuthi kunama player lapha yana uzokhuluma nabo Ribeiro lapha yana isilungu lesakhe Ribeiro uzazela les Brazilian sakhe mfethu ufika thi when you boil an egg it becomes harder and the carrot it becomes soft uyamuzwa la muntu ukuthi ufuna ne translation I understand I'm confused that's why mfethu uyangithola bayalimala labantu mabengena la backgroundini ubona abachayisana lapha yana kungasahlangana uzokhuluma no report routine mara kompela mfethu uyamazi mfethu lo muntu ne textbook sihlukanga akame kancane uyangithola mara ngiyakutshela mfethu ukuthi hayi masingenela esigodini mfethu siyajabula uyangithola kumnandi mfethu ikhukhuna zimeceleni siphumile naso besiloku sindiza le ikhukhune besiloku sindiza lana siloku simemeza siphethe neboard angazi siloku simemeza sikhayiza ukuthi iPirates ikhishwe imagezi hayi kanti usheshe wahleka usheshe wahleka mfethu uthe make fika lena mfethu hayi ngabona ngathi hayi khithiki snow ashawa na mfethu usanokuba pink njengo Gavin Hunt lapha Sikukune siba pink beka red naye besi pink mfethu angazi igubhu zilahlelwe kuphi ngathi uyothwasa angazi kwenzakalani umbone mfethu ziyavela izinto mfethu angithi nala ku social media ziyavela basanokukuzuma mfethu bathi kancane ngecamera ngithi no ready
Mfethu angasho. Ngathi udlupelepele. Next. Uyambona mfethu. Emhlophe vele. Enemhlophe mfethu uyathola la ilezi. Abo Sheamus ke laba mfethu. Uyamthola. Mfethu. Bangahleki iPirates bheka mfethu uyangithola. Ngiyakutshela uSheamus uyambona na. uSheamus lo muntu lo mfethu asimunderstand ukuthi yellow bone or kanjani uyangithola. Yeah. Into engizokutshela yona bro wami ukuthi uDino van Rooyen ushaya ispan Masecond bheka we masecond ngitshelile ngathi angihambile ngavundula lapha yana mfethu ngathi lani comedy side man wangena mfana wenza umsebenzi uyangithola bekuyi man of the match yakho hayi bheka mfethu iyona mfethu bheka ubabonile make bafaka lapha etafuleni abadisha mfethu angena kubo hayi mfana ngibone ezihlangana lapha yana bagcine sebathi kupuli hayi bamkhipha hayi fast umbhekise phezulu mfethu uyayibona le nto le iPirates mfethu isazodlala kusazoba mnandi la isikhathi yasibonge Masesha thank you Masesha